Ngiyanibelela bantwana benkosi enkulu ukuthi kuhleni mama Nazareth. Ngizocela umfundisi intombela yasedumela isame uba ngifundela umthandazo wesabathi inkosi ngosisa. Isandulelo sehlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Jehovah Manazaretha ngiyaphinda ngiyanibelela abantwana bakaNkulunkulu.
ngithi angazise ukuthi njengoba siphiziwe le ntaba ekhenani azizothatha amandla kepha sizolanda iy'busiso. Kwangijabulisa-ke ukuthi wonke umuntu la uma esehamba njengoba umhlangano uvala namhlanje uma esehamba angakuthola konke kade kuzele la. Le ndaba esiyona ikhenani eyingcwele. Engikucelayo kunina-ke amaNazaretha asebuhleni ukubani siyihloniphe siyishiye nabo ongcwele singayingcolisi. Bese ngibonga ubuhle bomhlangano usuka ebuhleni waze wangena la ekhenani konke kusahamba kahle. Ngibonge futhi namakhehla engihamba nawo ubaba mkhulu Khulilanga uNyaziLwezulu nobaba uthi ngamakhosazana ngamandla abangipha wona ukwenza lo msebenzi wabo. Inhlanhla-ke yamaNazaretha asebuhleni ngoba kuthiwa ene iphatheni kahle into yino ningayoni. Mina kuthiwa kumina ngimi phambi kwenu akuyona yami lento kaNkulunkulu. Mangase ngithi nabami ngizobhenza ngiyiqenye bese kuphela ubuhle bobuNazaretha. Akuyona yami lento eyaNkulunkulu. Futhi indaba kaShembe into engeke wayichaza. Shembe uyiqili elikwazi ukuyikhotha emhlane. Ebekhona amaqili angakwazi ukuyikhotha emhlane. Yabo njengoba nila nigcwele nibangaka nihlumisile le ndaba anibizwanga yimina kepha uyena uShembe ukhiphe igazi lakhe elimpunga lihamba limema umhlaba wonke ngoba sengigcwele. Sonke lesikhathi kade uvaliwe kulukhuni kodwa ngoba uShembe yiqili uthe masefika isikhathi sakhe bangena ey'nhliziyweni zabaphathi bezwe bayivula le nto sikhona nje ngabo ubuqili bukaShembe. Shembe kumvimbela akavinjwa mayeseyifuna into yakho uyayifuna izokwenzeka.
igoli la amampondo ala abasekhipha bala iPumalanga province la Amen. bonke abantu bala bezela uNyaziLwezulu. Ngiyazibika nginenkinga mangingaphuma nje ngifica abasengilindile la ngiyakhona bezocela lento le engayazi ukuthi mina bayibonani kumina angazi ngoba abanye kuyenzeka yini kodwa-ke mina ngiyibongela ngoba wakwenza kwamkhulu namina kusenzeka. Shembe angazi ukuthi uma ungasuthi uyaqala uyamchaza lo baba mkhulu lo mkhulu langa nenyanga ngoba ukuthi into engachazeki mhlawumbe mina ungakwazi ukungichaza kodwa hayi laba abanye obaba nomkhulu nokhokho into engachazeki
uShembe inkinga yomuntu into azizayo ayingakwenziwa omunye umuntu. Amen. Engicabangayo nengikwaziyo ukuthi ayikho into uShembe angayizanga waseyilungiselela wakhona isikhathi ayisazi yena. Uyabona ephakamile wakhona ephakamile kwathi mase kufika kusuke idubedube zakhona sebeqalile abantu ukwenza idubedube oludala udlamile bexosha umkhulu inyanga yezulu. Kwathi makuhamba isikhathi hamba isikhashana kwasekutholakala indawo kanti bonke oShembe babeyazi leyo nto ngoba le ndawo itholakala nje isishiwo kwathiwa iyeza ilenga ezulwini ngey'nduphu ezinye izokwehlela emhlabeni ngoba uShembe yonke into ayiyenza wayeyazi. Uyabona nje umuzi wasekuhleni wawuvele ukhona ukhona uphama wawuvele ukhona ngoba ma ubeka ikhonkwana amakhona amane usuke uthi leyo ndawo sengeyakho noma umdabule edabulela ubeka iy'nkonkwana ezine leyo ndawo bese ibhala igama lakude yakho. Nangesikhathi-ke ephakamele-ke sebehamba omkhulu babevele benalo ikhaya elingcwele ngaphezu kwaleli dala njengoba nanathi sikule ntaba yethu engcwele kunale yadala. Ngithi angikubeke ukuthi intaba le ndala sasingeke sisalunga thina sesibaningi kakhulu ngabe ngena amacala zonke insuku kufa abantu bebulawa amadwala. Uyabona-ke le akho dwala engakushaya noma ngabe uyathanda wena nje ongayishaya esithini kodwa akho dwala leli uNkulunkulu uyayikhetha into yakhe azoyenzela abantu bakhe abathandayo. Amen. Amen. Ngithi-ke bantwana bakaNkulunkulu ake ngisukume nokubonga ngibonge ubukhosi bakwaGcwensa ney'nduna zalelizwe okuyibona ubukhosi obasinikeza le ndawo ukuba singene kuye ngokuthanda kwakhe. Ngoba uShembe uyena baba mkhulu owenza izinto zakhe ngokuthanda kwakhe. Nale ntaba esikuyona-ke wasitholela yona baba mkhulu kudala. Inezinto zakhona ey'bonakalisayo ukuthi baba mkhulu ngapha kunenyawo lehashu ngapha ngoya ngapha kunonyawo lababa mkhulu. Ubaba mkhulu wathi uma edlula endaweni bese yimaka ngoba ngesinye isikhathi esizayo uyosiza abantwana bakhe. Kodwa ngibonge kakhulu ubukhosi bakwaGcwensa noma kwabuye baba mkhulu le ndawo kodwa isendaweni yakaGcwensa ukuthi oGcwensa bavume ukuthi uShembe angeke ngesikhathi asithandayo la azaphume ngesikhathi esithandayo. Ngithi kubona inkosi izibabusise. Amen. Into kakhulu into ubona kuze kwanweshwa nje ngabe sambili ngesabathe edlule kepha
ngoba indaba ingeyithu asiyitsheleki umuntu asitshelekisani futhi ngayo sihlale isikhathi esithandayo phezu kwayo. Yethu mfithe abantu basebuhleni. Mawuthi wasebuhleni hayi ngomlomo wasebuhleni unedokoda ebuhleni. Wasithola le ndawo ubabamkhulu. Wavele wayadazi ukuthi inhlangakazi yogcina isibangwa. Ukuthi inhlangakazi yogcina isibangwa. Njengoba isibangwa lena manje. Yazi inhlangakazi ayazi ukuthi iyabangwa. Ithini isibangani sasibangani? Inhlangakazi indawo yenobungcwele. Kodwa ubungcwele buyabaleka mangabe nina senikhombana ngeminwe. Ubungcwele uthanda abantu abahlale bethandana ngezikhathi zonke. Behloniphana, bebekezelelana ngezikhathi zonke. Njengoba ngathi ngibona kona ukuhloniphana nokubekezelelana lapha kwenu. Bayashoka bake babona ngale kufezeka lesihlale sithi kuyaphela lokho. Kuvuka ngapha hayi lokho ngeke lokho sebancane futhi ngasho. Bayozama nje. Ngiyabona mina Nazaretha ngiyonto ukudlala. Angase ngithi umgido wami bakuphuma amakhosazane awu12 noma u20. Hayi ngiyimi ukubusisa lapha. Phela ngidlali la. Ngafika ngithi umgido wami bakuphuma amakhosazane awu20. Izobe u15. Ingudle u12. Sithi ngizobona mina ngiphuma. Ngeke ngiphume lo dlala mina. Nama Nazaretha angizenzanga. Wazenzakela ngokwakudaliwe. Amen. Kanti kusuke kuqanjwa manga yini? Makuthiwa lo hola umzimba kaShembe okhotheme uphuma umoya kulo bese ungena kulo Holy Stone. Kusuke kuqanjwa manga yini? Amen. Amen. Bese umkhulu wami hayi sengubasile ngeke ngibone ukuthi ubani ocisha. Ngafika nebhakede engine fire.
Kena yonke into icishe kodwa lo waphombela yiwo lokushile. Ningahluphi eManazaretha, nihlupheka. Nangabubuza ukuthi siyaphi isitimela nosho phakathi. Sibona manje sipake la ekhenani. Namhlanje sizwa le ntaba yasekhenani. Sikholwa kuyona sikhonze ukuthanda kwethu nangokukhuleka. Siyabonga Bhombela sasiyube ngabantu takamayisa. Sibonge kuwe ngoba ngumqali waleli bandla nomsunguli walo. Awuyivuma ukuthi lishabalale amanzi bona amazolo ebonilanga. Njengoba kushabalala kwezinye inhlangothi. Manje kodwa lolu lwamuhlangothi hayi. Ngiyalithanda amanazarete abanathanda ukubukisa ngami. Angithandi ukuyiqhenya kodwa vele ngeze ngiyiqhenye. Noma ngithi ngingeze ngiyiqhenye bese ngifisela konke okuhle ungathi omkhulu bami nokhokho bami nobaba bangahlangana ukuthi baniphe konke enikufisayo. Omkhulu wayengeke avume leli bandla lakhe lishabalale okwamazolo ebonilanga. Ingakho asisukanga enhlakazi ngani bantwana bakaNkulunkulu. Kodwa lento ingikaNkulunkulu ilawulwa uNkulunkulu. Amen. Bangasho nje abanye bathi sabalele into cha asibalekanga. Kulina bayisincane nathi. Incane nathi inkulu nalawa bayiyona. Indaba lokuthi washilo icala abantu bayizele kuyena. Ukuchaza ukuthi lento ayihlangene namacala kodwa ayinomoya oyingcwele. Amen. Ubaba wayihluphekela ke lo mhlangano. Wayehluphekela kakhulu ngoba wayehamba indawo eziningi ukuze wamhlangano. Nawo nazada uyamdayisa. Izena ngidayisa madoda. Ngoba amanazareta ubona le ntaba le ntaba besihamba sodwa ngesikhathi samkhulu inyanga hizi. Ungekho umuntu owazi ukwenziwa le ntabeni. Kodwa nasenisuka la. Ngoba nifuna ukuthengelwa. Anifuna ukuyithengela. Nayo wenza umbimbi balihlangana amadoda khupha intaba ngombimbi kodwa inyehle sifuna ingasafuna le ntabeni. Hayi mina ngimuhle ngihle. Ijuwe lamba lodwa nje. Amen. Elijuwe oza kwabo. Oh. Tawo yethi ihle kanje. Sekuthiwa ngehle. Kuba nguyisiza. Yakhaya indoda kunyaka kodwa bazengehlisana lapha. Ithi yawo undisizama usize utshela uNyazi ingalibhidlizi iqhugwana. Ungalibhidliza ngingakela wena.
Phela masephelile. Sephelile. Umhlangano wasuvaliwe. Uvaliwe sekufanele senze umthetho. Singuyisele emthethweni. Iqhugwane ithathwe izimulo yolahlwa lahlwa khona benzele okwabaziyo balenzele okwabalenza khona abazi ukuthi kwenziwa ngalo. Akuyona phela into erentisayo. Akwani umqasho. Umfundela amahubo 145 verse 1 no 2. Wena fanele
uNyaziLwezulu angavume into yakhe eyikhathalele kanje eyihluphele kanje ishabalala kwamazolo ishabalala kwamazolo ebonilanga yonke basithule ngokufundela ba yebo ngiyakuphakamisa wena nkulunkulu wami ngiyakuphakamisa wena nkulunkulu wami Nkosi ngiliduse igama lakho phakade Nkosi ngiliduse igama lakho phakade naphakade imihla yonke yami ngiyakubonga imihla yonke yami ngiyakubonga ngilidumise igama lakho phakade naphakade ngiliduse igama lakho phakade naphakade ba ngiyabonga maNazaretha wayengavuma omkhulu into yakhe ishabalale kwamazolo ebonilanga ingakho sibonga namhlanje siphakamisa igama lakho phezu kwalentaba phakade naphakade ngoba ube omkhulu akazange ayilungiselele lezi zinto isikhathi sisekhona ngabe lentaba sikho kuyona nabantu bangelizwe mhlawumbe bayabavuma bathi ivelo labo kepha-ke umuntu uma engakufuni usungafuni thina sibe nenkaza sathanda olilizwe wagcwenza kwakukuningi ukuhlupheka obekuhlushekwa kuleya ndaba leya endala kodwa le nto idalwe yinina maNazaretha umkhulu unyanga yezulu wayeyisayinele yedwa indaba weyeyakhe nase nihamba niya kolunye uhlangothi noyincengela abanye bathekele iy'moto zabo babuye baphucwe ngako ukudayisa ngaleli bandla lase ungadayisi leli bandla maNazaretha likaNkulunkulu uyabona njengoba ngimile nje phambili mhlawumbe niyasho ukuthi uma ukugcina sesikhathele uyena abantu abayinganqayi bengamanzi abanye bayangithanda abanye bangifuna ngabe khona ngithi angilikhuluma iqiniso ngoba iqiniso lizokhulula wena ungangifuni mina ungifuni kwabani kuphi nini yini icala lami kuwe noma wena ungangifuna mina kodwa nina ngicela nithandane ngey'khathi zonke kumele la unifundisa indawo yokuthandana uthando lube lunye Nazaretha kube nibe kuyisele muharassment asinibakhomba ukuthi amaphekula sikhomba abantu abayihlala endaweni yabo amaphekula lapha kuwena lokusukela abantu bezizele into yabo nabo abayithandayo yina ngihlobala nina basebuhlini lokakati nakumkhulu nasenzenzile izaba izisakaze kodwa angazi ngathi lapho nashilana kweza la nakuba uthi ngokuzolo lokho nikwenzile ngadliwa ivoti ngoba ivoti lenye into nami labo bantu abahlele ngifana amacala ngibadla ngevoti hhayi ngamacala ngibadla ngevoti ukuthi bonke abantu beza la cha mina maNazaretha ngithandwa yiwo wonke umuntu emhlabeni mawuzonda mina awuzazi uzondani naphesheya kwelwandle bangazi
yazi omuzi uzongifisa bayangazi siyake bangigqokisa futhi nemyezane bengihlonipha nje ukuthi ngilo uNyaziLwezulu. Nakhona ebumfundini ngagqoka nje ijazi elikhulumayo elingihloniphayo nami engihloniphayo nabangiyalo nabe ngihlonipha. Ngihlupha ngale kodwa ngiyalolu ijazi lomkokotelo hamba ukwenzela khona lo mkokotelo. Into engiyifisayo ngabantwana kaNkulunkulu kunina ukuthi aphele amanga, kuphele ukuhlebana, kuphele futhi nokuzundana. Kade esho uPhrisizama ukuthi manje umuntu wakhulume kabi ngaye kanti ukhulume esihlobeni sakhe. Lana sizolungisa indlela esihamba ngazo mhla uNkulunkulu ewuthatha futhi azizo abanye abantu. Futhi le mihlangano ebhedayo semakhoneni akeniyeke. Lazi umhlangano umhlangano wala. Kodwa mawuzumfundisa ekhaya empopini nawe kuphatheka kabuhlungu. Njengoba besazokhona nje abefundisi bazofika nosizo. Umfundisi into efana mayihlonishwe ebandleni. Umfundisi uthi akafani noShembe mayingekho lapho. Uyapimela uShembe. Manje angazi ukuthi yini le simfethe inhlonipho maNazaretha. Yini enhlulayo ubani uyabona khona into ethiwa upractice umgidi. Kunokuthi nihlebe no practice umgidi walapho singishaya ithuluzi awukumlomo ukuhleba. Futhi noma uyahleba ukuhlebe emgidini isikhufu somsindo. Manje sonekeke lokho nafica kwenziwa ukuhle lekhaya bese niqala ukweni. Nazaretha sivela kude nokuhlupheka kwalo Nazaretha. Mina ke Nazaretha angikhethwanga neso. Ngazalwa nguShembe. Izalwa inkosi yaManazaretha uthi inkosi izala inkosi angikhethwanga mina ngalo likhansela. Izalwa indoda eyinomusa. Yayinomusa kodwa obuhlungu ngoba abaningi babejabula unomusa kanti phusha kahle akufake kwalasha. Uyiphusha ngomoya wokholwa. Wona umuntu wagcina ngoJesu. Lowashaya ngempameni lo kalashaya ngalawo phezulu isihlahla. Phezulu omnika lo muntu. Manje bonke labantu abathi bawayo uNethizethe mina ngiyamazi baba. Angilazi uswazi lakhe. Kodwa wangasho ukuthi mayingaza ngishaya efane ngone. Manje bonke laba bathi ubaba
bempenda ngapha ebese bethi inkosi yokulunga ya ulungile yena kodwa noma elungile angabe lokudlala abantu kuba bandlalile ngaye imizela konke okuhle kodwa angazi-ke mina mhlawumbe nami ngiyazama kodwa-ke watshela abanye ubaba awuyihlanile wathi noze ngifisa ungimba abafisi namhlanje ngoba phela izinto ey'ngahlangani ngeke bamumbe owambe mzala mina engambeka wokuza la uNyazini bathi makunjani makunje lethu nakunje hey wakunomfana-ke ngale kulusha ngokuthi enani yakulona lale inothi ngiyokwakha ukuhlangana ngoba uShembe kwaqalekisa ufuna ukukhipha ngempela anobhasa fanele ngasho isiqalekisa nojalo uthole izibusiso yabo kunomfana la kuthiwa usibanibani ngiyangithi isibongo sakhe bayamazi ubaba abadala lo wayekade ehlumeza kakhulu baba uzusho ngezinye ngezinye indlela bawuwakamlama ma kuzongena inhlakazi baba wayehlushwe lo mfana engamazi baba nokuthi ubani uyini ukukholwa ukuhlonipha umzali wakho mawusungasabazi obaba ukuthi bayini ngawusakholiwe noma usukhona kwemhlophe kanti banazetha sebuhleni ngiyanithanda uyazi sendifundisa abaningi hayi kodwa ukholwa ezinye inhlangothi sekho umnazetho mntu kodwa bekhona umnazetho omuvu labantu abanye bazobakhokhela bebayemhleni ukuthi nginazaretha ngoba befuna ukufana nento yonyazi lo mfana-ke wayekade ubaba emdelele nongayenjalo fanele mbhala ngisemaphepheni ubaba wazi wacula ukwangena ilanga wathi lo mfana ungedelelayo akayelami ngisho ukuyilanga ndoda nami ngokuqala eshumini uyabona lo mfana lobedelela nje khona ikhona esihamba naye siye kulona kodwa ngoshiya sengishiya ngoba engamazi esaliphi isiqalekiso-ke leso wathi isikhashana kwani imvula nje hayi imvula ethini umkhoshana nje hamba nayo yonke indlu yakubo hamba abazali ngekhanda elingasile longahloniphi umuntu omdala naye futhi walandela wibi wahamba kwasaya thina uNyaziLwezulu ufanele sihloniphane-ke mana zathela sibahloniphe abantu abadala ukuze sikhule kuleli bandla abantu balo bebekhulu ngangikhule kuleli bandla kukhona amaphehla nathi-ke asihloniphe ukuze sifike kuleya minyaka yayo iphilweni amaphehla yephila ungifundela lapho gcwetha Amahubo 3 verse 1
Siyame Uyithanda Jehova ziningi izitha zami baningi abangivukelayo Seyajomba uye u3 kepha wena Jehova uyisihlangu kimi udumo lwami lokuphakamisa igama lami udumo lami lokuphakamisa ikhanda lami. Ngiyabonga baba. Angifundela u4 sivalile baba kuye amafubo okuqala kusiya ngithanda Panzige 1 from 2 3 no 4. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Baningi abangivukelayo. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi udumo lwami lokuphakamisa ikhanda lami bayabhekisa phansi kodwa wena Jehova uphakamisa ikhanda lami. Yezwi lami ngiyakhala kuJehova
ngizwi lami ngiyakhala kuJehova. Yena uyangiphendula. Yena uyangiphendula. Esentabeni yakhe eyingcwele. Esentabeni yakhe eyingcwele yona ikhenani. Baba. Nkosi imbusise. Sithulana le ndaba ke. Baba uThingo wajabula wathi uNkulunkulu usikhumbulile eNazaretha asebuhleni. Esengikhathele kulungu. Ngizwa ilomfana. Wamlaba. Ibhala konke kuba wonke akuthandayo ukubi ngami. Kodwa namhlanje uNkulunkulu usikhumbulile sesizokholwa endaweni yethu enokuthula nobungcwele. Nako manje sikholwa endaweni yethu esingayiba kunamuntu. Siqoqe ulimi uNyaziLwezulu. Singajwayele ukudelela. Akuheleze umoya wokuzwana nokuhloniphana phakathi kweNazaretha neNazaretha. Noma ngabe ukulula hlangothi lungali. Uyisi mina ngayisimuntu. Kodwa ukuthi nje ngihamba nentambo. Yabona lo ngiphuma nje. Ngibona into engihamba nayo. Thina manje asisibalekanga entabeni endala indlakazi. Thina maNazaretha asebuhleni. Into eyasihambisa akwani kuyiduka intaba. Ngisadlula edizwayo ngiyibuke naye ngibuke sibukane. Benza konke ongasile but thina besifika lapha sikhipha ingubo nezinaliti. Manje ukholwa kanjani ogcina ingubo lapha? Ngaze ngize mina ukuthi khona inyanga ewuShembe nesayoni esibuShembe. Shembe uyisayoni. Sesile ndaba uJehova nathi wasikhethela yona. Yabona ngibekhona. Bangawazi kambe umuntu la. Kwakambe inkomo nabafana balusayo. Kodwa safica kukhona isikhokhelo sangathi lo bangaphinde ngaphethe kuyona leyo ndawo eseyificana. Akwazi ukuthi ezobani nini kodwa sayifica khona mhlasiqala ukufika nje la. Asixoshwanga ke umuntu entabeni. Asiyidukanga futhi intaba. Into kaShembe ayilawulwe umuntu ilawulwa uNkulunkulu. Njoba silawulwa uyena uNkulunkulu. Njoba silapha kuzo intaba salawulwa uShembe umkalo wendlela. Sasingeke sakwazi ukukhonza lapho kuleya ntaba leya. Oqala incane. Sibile izinto eziningi. Abanikazi baya baqala ukuyazi lento abangazange bazenze kuyona. Mase ukupho leya ntaba kwakuqale kuyiswe izinja. Inja yeNazaretha alihambisani nayo noma ngabe kuthiwa yamaphoyisa kodwa yeNazaretha alihambisani nayo. Kwaqale ubheke izinja ziyobheka ukuthi yakho lutho yini.
manje siyahamba namhlanje akho nje izobheka la. Kwase kunenkinga nje eningi lapha. Sesibona-ke nathi ukuthi uNkulunkulu uma esikolela ngapha size ngapha. Mhlawumbe sofica ukuthula nangempela safica ukuthula. Kubuhlungu-ke ukulahleka uwedwa uduke impela uwedwa. Inqoba yonke yabantu iyelakiwa khona uduke wedwa. Ngesinye isikhathi-ke sisuka-ke esigedleni. Sisuke homisi. Kwakukhona imoto le iphatha amanzi anukayo. Phethe amaphoyisa mase sadlula ayengasazi siyaphi. Umina kodwa ngihamba phambili. Ngihole izitsha. Naye iphambi kwami ngilokhu ngiyiphusha ngobhondo noba umkhulu eyiphusha kanje ngiyiphusha. Angaphinde ngayiphusha. Saphumula esigedleni. Yama naye imoto yasilinda. Bese kusuka esigedleni akamkhulu wasedakazi naphinde sayiphusha. Yahamba. Yathi kuhamba kancane. Sase sibona indlela efanele siyithathe nathi. Sase sichiza wasithatha le ndlela eza la ekhenani. Indlela-ke zazimbili lapho. Enye iya le, enye iya ngapha kuthina. Yasisala enye indoda, ukuba yandoda yasala lapho. Ubani laba ngakubo. Ubani? Namanje usaphathwe khona lapha. Ngoba phela akazange ahambe nabanye wasuka nathi ebushini esasuka ebushini sasafika nawo la owasala endlini kunamanje saphathwe khona endlini ngamhlanje ngizwe umkhulu ethi khona kaSikhova esikhalemini imahlukana ndlela hayi ngakubona ngalela ukuthi naku imahlukana ndlela yasala indoda imahlukana ndlela sakhala iSikhova mina ngangishona phansi nabantu. Ubuza lo muntu ukuthi awu kanti sisaphi uyasidukisa sidukile nje wasina noma kwaduka yena njengoba thina-ke sathatha lethi ndlela sashona phansi sadlulela thempeli lapha phesheya kwalowo mhosha nadla ipalishi ngilithi ipalishi mina. Sabona into esasingazi sizoyibona. Saqhubeka sayofika sathi uphumula kancane lapha. Senginendawo phela lapha. Le kade yonzame ekhuluma ngayo. Eyeni uManazaretha uzofanele unzama ekhuluma nani imuzwe. Eyeni le ndawo lesikhuluma kuyona lapha masisanda kwela umfula. Ukhoshana lo ukuthi ipalishi lathi lokho ipalishi la isiphumula khona ke la ifeni hlale khona yonke into lesithi
basho ngokusemthethweni abanikazi bayo bathi sekungitho. Ngokufisayo angazi ukuthi unzama ukukhuluma bathini noshuzi nalabo abantu ukuze bakhohliswe bese siyayibiya. Siriya ukuthi ngingaphumule emgaqweni ngaze ngidliwe amapenjani kwakhiwe indlala encane lapha kufike ngiphumule endlini encane lapha. Isemlandweni awazi uzothi ukhona uShembe ofana noNyazi. Ngibangisiza mina la Entabeni nendlu yami lapha engidlala kuyona ngibuka TV ntangakazi yakho TV yabona bangaboni yakubona liya phambili libadle lathuthuka uboni kodwa. Ihleke lento yimana zathi nize ningayoni. Ngaze ngakubona emashuwana ndlela kaSikova sikhalemini sakhala iSikova ilothi luhleli lapha. Hayi sashona phansi sadlula lapha ya esiphumula khona sesiphumulile sasesiya sadlula ukubonisa lokwazi indawo ethawoma hawe lento ngayibona ngiseyitshitshi namhlanje ngoba ngiyayibona futhi. Noma sengafa sekulungile. Sithi uShembe wathi uyodlula la. Kodwa akekho uShembe ophinde wadlula lapho kwadlula mina. Amen. Eyingcwele. Amen. Safica-ke ngaphambili futhi safica enye indoda eyayidayisa ngeyitafuyana encane kodwa leya ndoda yayizama ukudelela. Yada uShembe lilonto ukudelelwa. Yenza kahle anixoshe ndlakazi. Sase siyibone kanjani into enhle kanje? Ngidabukela abantu abakhingane abakhele inhlangakazi ababezuza ngathi ngoba thina mana zathi asekuhleni siyophila. Amen. Eyingcwele. Amen. Uyabona endaweni asibashiye abantu nendlala sibashiya belethezekile. Uyabona nje manje abamatekisi amafakethe agcwele abadayisi amafakethe agcwele yonke into amafakethe ingane zizo esikoleni ngoba mina Shembe ngomuntu oyintandane. Amen. Eyingcwele. Amen. Sengiphetha-ke batwana baNkulunkulu ngibonge babamkhulu bambe isimo sangibona ukubonga umkhulu ilanga kulinyanga yezulu nababuthi ngokusithwala basiphe lamandla sasinawo sazofika la. Ngicela kunoza siphendule emuva phinde basithwale. Ngiphinde ngibonga
angibabonge laba bafana kade besho umbanga umfundisi Nzama abasakhela la ukhonkolo lokhuphukeni lapha usizi babusisa bese ngibonga-ke ebashumayeli laba sithwele izitsho ungathi uNkulunkulu angapha amandla angaphezu kwalawo kade benawo ekuqaleni. Ngibonge namakhosi ngokungisingatha kuleli bandla lamanazatha asebuhleni. Nawo ngicishe ngikhohlwe indaba engayifunda ephepheni. Kuthiwa omunye umfundisi wawelinye ibandla elamanazareta wona wasuke wafakaza ngenyanga yezulu wathiwa uyinto ekhulumayo egoduka. Cha ngafunda ephepheni lokho. Hayi thina sokhuluma ngayo inyanga yezulu sikhuluma ngelanga kungamndazana futhi sikhuluma ngomqalelo kungamndazana ngoba uthi unjani lo Shembe okhetho Shembe? Yabona-ke labantu bakithi ayifundelwa le nto abayibamba bayofunda ey'koleni bayiyekile imisebenzi manje. Manje idlala ibhilidile uyakuthembele emnikelweni umnikelo ungumnikelo awuna nani basifaka iy'hlambi zosethisa yini. Ngiyosibuza ukuthi ngithi le nto awubona uphinde abathi cha ubona la ukuthi ubamba kuhlanzana kubibi ukukholelwa amafa ukukholelwa kuyezulwini ifa into enzima ngoba into ongayisebenzanga noma ingafika ezandleni zakho uyishabaza ngoba uyisebenzanga. Manje masihlangene la sizobhala amagama ethi incwadi yokuphila. Njengoba ngalela ngasekwesibayelisa sibeka inkatha la ikona ukuloba igama lakho lalithi nenkatha yakho la. Ngiyabonga amanazareta ngayo yonke indlela eningiseka ngayo umhlaba noma ungafuni kodwa konke kusengisho umoya uyakhuluma ukuthi halala uNkosi uNyaziLwezulu. Ngishelo sengiphetha-ke uyabona uma sengisuke lani manje kukhona olunye uhlangothi lwale nkolo yakithi osemgaqweni la sodlula khona isipiti abangasikhipha ngoba phela sogibela phezu kwabo. Ngempela mina ngendlela engibona ngayo amanazareta igama lami ngiyaliphakamisa.
yazi ngento esengiphamise ngayo sengikwazi ukufunda isolezwe nila bengasalifunda ukuthi ukuthi ngiyifunda ibhale ngamasabhali ngamanje Amen. befike babhaleke bathi unyazi ungqo ngiyibona nje imoto ila ngapha nangapha nangali lesingaboni khona bonke abantu beze uNyazi futhi badukile sengaduka abantu abaningi kangaka awubona ngani wena wedwa udukile uthi abantu badukile uduke wena mina ngilunge ngingedwa nje ngifuna ukuzongikhuphisa le ntaba yami uma ngazi uma esikhuphuka sobabili kuve ube yini phezulu abantu bakithi bethendiwe iy'ngane hayi thina ngalana-ke siyobona le nto yabiwa umkhulu usitanela wayengabi ngane inkosi yamaNazaretha eyinkosana la ekhaya le nto yabiwa yahlupha-ke abantu abese ngokuzokholwa uma selitholile ukukholwa uyakulahla bese jwabela ezinye izinto awuqhathi lo mndeni kaShembe nathi angazi mhlawumbe nesiqhathile sibancane kodwa leli cishe ngalisho igama lenyanga yizulu kodwa ngiliyeke isethembelini na inkulumo yakhona ibekwa kubakakhe izamana ukuphela umuntu ayesontweni abuye esontweni akhokhe isitepu sakhe aye kubo uyangena kakhulu ey'ndabeni zakaShembe okwenu wena esuwele emakhayeni uzocela izibusiso nokuphila ayo zonke izinto ezinhle manje ashintsha-ke emasenila nakho imihlangano yasebumnyameni umhlangano osebumnyameni iyo le mihlangano le ebisile emnyameni eyakhe ukuthi kube khona amaqembu akaShembe kanti kube isekukhanyeni ngabe izinto zabakhanyele yabona nje bayasemnyameni izinto zimnyama phuqa ekubona mhlawumbe sasidlula nje phambi kwabo sathi besekhona ifilimu lezi awunako lokho nakho lokho cha angikona ulokho yisizwe nje kaShembe uNyaziLwezulu ngangunkosana ngalesa sikhathi namhlanje ngiyinkosi yamaNazaretha vumani Amen. Njalo baba, yabona bonke labantu abathi nabo bamakhosi ngathi mina bahlanganise ngize ngibahola abantu abawu-300 ngaphezulu bahlangane bonke bese ngibapha u-300 ngaphezulu ukuthi abangijaha bafune lesibalo sami ngeke basifice
ngoba mina angisho ukuthi sekwanele sekuphelele. Sencane lento. Ngifike emhlophe le ntaba yonke. Ngaphilisa ngithi ukungithi. Umvangelo lekhaya ngaphilisa wengithi uphi? Ngaphilisa wena sogoduka. Awuthi ngishumayele ngawo. Yafika indoda le ithule ngamacuphishane. Le elinda. Isikhathi sasiya ko past 2 3. Ngase ngithi mina anibekela amanzi lapho. Namanzi ashisayo ngibekela amanzi afuthumale. Bathi bethi abanye isabatha thina isabatha elikaba. Asabekwa amanzi. Ngathi abawenza bentukuntuku bese bemphuzisa. Wafike ngangiboni kodwa wahambe sengibona. Manje makwenzeka into ezinhle kanjena uNyaziLwezulu ubani onganisisana. Athi unisaphi. Ngoba lo wathi usisaphi wagcina esele lapha kwamahlukana ndlela. Siyamkhalela namanje. Nina abana enhlupha ngokuthi athi uShembe into imhlophe lethi nemnyama. Mayisethe uShembe lento imhlophe sungimhlophe. Angivele ngitshele liqalini. Athi mina umshayeli wesitimela nina ngenani. Ebese nivela ngamawindi. Nihalalisa. Nithi bonke abantu abezuNyaziLwezulu. Inkosi ibusise elizweni. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo 84. Sizocela umshumayeli wethuli waseSambulo. Sihola esihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi usipha ngcwele. Inhle